Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ngimbingelele egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, udumo nesibongo kungokwakho. Nkosi, kukufanele. Siyabonga Baba wethu ongcwele leli thuba osipha lona ukuphinda Nkosi sihlangane ngezwi lakho. Ngiyakhuleka-ke Nkosi ngalesi sikhathi ukuba njengalokhu uthembisile ezwini lakho ukuthi uma kuhlangene ababili nabathathu ngezwi lakho, ukhona nawe bakhona-ke Nkosi nakuwo lo mhlangano wethu. Usicacisele izwi lakho, khulume ngomunye nomuntu ngamunye ngendlela azoyiqonda, ukuze Nkosi sazi ukuthi esikuzwile izwi elikhulunywe kuthina ilona eliyosihlulela. Sisize-ke Nkosi elongileyo, sifisa ukuthi sihambe ngeqiniso phambi kwakho. Sifisa ukwenza njengalokhu siyala. Sifisa Nkosi ukuba nesibindi nokuthula emphefumulweni yethu. Ukuba Nkosi noma ngabe siyakhuluma, sikhulume ngesibindi, sihambe ngokuthula, sihambe ngenhlanzeko phambi kwakho naphambi kwabantu, ikakhulukazi abangaphandle. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ukuthembeka kwakho kuyasithobisa ngendlela emangalisayo. Khuluma-ke Nkosi ngezwi lakho, biyela iy'ngqondo zethu, usibiyele, ubiyele imiphefumulo yethu. Sivule iy'ndlebe zethu zikamoya, ukhanyise Nkosi nalapho kumnyama khona. Sicela ngokukholwa nangokubonga kuJesu Kristu oyinkosi. Amen. Ngibingelele futhi bazalwane egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Simbonge uNkulunkulu Baba ngethuba asipha lona. Kulesi sikhathi nje ngizwa ngifikelwa ukukhumbula lo mhlabeleli ethi esivunguvungwini ungumpheme wokuphephela, athi nasemini uyithunzi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngendodana yakhe, indodana yothando lwakhe nguJesu Kristu oyinkosi yethu. Uxolo. Namhlanje-ke bazalwane sizofunda izwi esizolithola encwadini yabaseFilipi, chapter 4, sifunde khona verse 7. Namhlanje sikhuluma ngokuthula. Philip chapter 4 verse 7 kufundeka kanje: ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Ngicela ukuphinda. Ukuthula, verse 7 bazalwane, ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. uJesu Kristu oyinkosi. Izwi leli bazalwane esilifundayo namhlanje elisitshelayo ukuthi angakanani amandla alokhu kuthula esikuthola kuNkulunkulu Baba, angakanani amandla esiwatholayo uma ngabe sinokuthula. Ukuthula nje ungakhathazeki ngalutho. Uma ngabe umuntu ethi yiba nokuthula, usuke eqinisa ethi qoqa ingqondo yakho uyibeke ethembeni lokuthi awuwedwa, bese ungasabi. Angazi ukuthi ngingayichaza ngiyithini, ngiyizwa kanjalo kumina ukuthi uma unokuthula
emphefumulweni akusho ukuthi awunazo iy'nkinga, kodwa kusho ukwazi ukuthi ubani ongakuwena, ubani lo ongena nawe ezinkingeni. Njengoba sifunda laphaya encwadini kaDanyeli, ngithi uDanyeli 3, Daniel 3 yini konje, la kukhulunywa khona ngesithando somlilo. Yes, uDanyeli 3 kukhulunywa ngesithando somlilo. uNkulunkulu Baba akabakhiphanga emlilweni, kodwa wenza ukuthi umlilo ungabashisi, wangena nabo. So nathi ukuthula sizoba nakho, iy'nhlupheko zikhona, iy'nkinga zikhona, ubunzima bukhona, usizi bukhona, kodwa asizukuzwela kangako ngoba uzobe umkhulu osiqinisayo, umkhulu othi nje u-Isaiah 41 verse 10 athi ungesabi, mina nginawe. Athi ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. Lo obamba isandla sakho sokunene ngesokunene sokulunga kwakhe. So ukuthula, ukuba nokuthula yilokho kokuthi wazi ukuthi nalokhu kuzodlula. Ube nokwazi ukuthi akukho okungadluli. Kungayinjabulo, izodlula. Kungawusizi, luzodlula. Kungaba inhlupheko, izodlula. Kungaba yini, iyadlula. Kodwa izwi likaNkulunkulu lona lodwa alidluli. So uma ngabe uNkulunkulu engadluli, izwi lakhe lingadluli, uma unoNkulunkulu, unendodana, unokuthula ngoba uyazi ukuthi konke kuzophela, kuzoshabalala, kuzodlula. Futhi uma sekudlulile njengemini, imini iyafika bese iyadlula. Kube sebusuku sikhohlwe ukuthi imini ibinjani. Uyabona ukuthi asize singakhumbula ukuthi konje liphume ilanga laba njani kwanjani. Sisikhumbule mhlawumbe izenzeka ukuthi kulolu suku kwenzeka ukuthi, kodwa ngilinganise nje usuku okwashona ngalo uma wami, noma-ke umuntu osondelene nami nje, ngiye ngilikhumbule kodwa akusafani. Angisalikhumbuli ngey'nyembezi njengoba ngangikhumbula ngey'nyembezi. Okusho ukuthi kuyadlula, ubuhlungu buyadlula. So nje izinto ziyenzeka zedlule. Uma unoKristu uyama uqine. Uma unendodana enhlizweni yakho uyama uqine. Uma nawe ungumntwana kaNkulunkulu, uyindlalifa kaKristu kanye noKristu Jesu, uyaba nokuthula ezimeni zonke ngoba usuke ethi ungesabi, mina nginawe. Manje-ke lithi leli lizwi, lokhu kuthula kuzolondoloza izinhliziyo zethu kuKristu Jesu. Ngoba sazi ukuthi sinaye, sazi ukuthi ukhona usithumelele ngisho umduduzi, umoya oyingcwele ohlala nathi phakade. So asiyukwesaba okubi, azathi ngeke sisabe ngisho ubhadane ebusuku, asisabi lutho ngoba yena sineqiniso ukuthi unathi, noma-ke siyazi ukuthi unathi. Futhi siyazi ukuthi noma ngabe isimo sinjani, athi ezwini lakhe uSathane uyahamba njengebhubesi elibhodlayo ezama ukusithusa. Abese ethi melanani naye niqinile. Kusho ukuthi uma ngabe unokuthula, uyakwazi nokuthi ube nesibindi ngoba phela uthe ungesabi. Ukuthula kukaKristu kumele kubuse iy'nhliziyo zethu njengoba zilondolozwe kuKristu Jesu. Besithi incwadi yabaseKholose lapha ku-chapter 3 verse 15 wakhona athi,
Ukuthula kaKristu makubuse ezinhlizweni zenu, enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye, futhi yibani ngababongayo. Simbonga singaphezu uNkulunkulu Baba ngeNdodana yakhe ngoJesu Kristu, esiphe lokhu kuthula ey'nhlizweni zethu. So asikwazi bazalwane ukungabongi. Yazi ukuthi kukhona into esiyenzayo singabantu. Uma ngabe uthuka, mhlawumbe bese uyabona ukuthi hey, ngithuswe ukuthi akungilimazanga ukuthi ngiyabonga baba. Usho ngaleso sikhathi. Kodwa kukuthatha isikhathi ukuthi uyivalele khoneni ubonge, mhlawumbe ubonga sekukuningi. Mhlawumbe ubonga sekuyoshona ilanga usubonga izenzeko zonke zosuku. Mhlawumbe ubonga sekuphela inyanga. Mhlawumbe ubonga angazi, kodwa nje ukubonga ikhona okuza muva. Kanti izwi likaNkulunkulu Baba lisikhuthaza ukuthi asibe nokubonga. Lithi iy'nhliziyo ziyalondolozwa kodwa sibe ngababongayo. Noma ngabe ukuthula kuyabusa enhlizweni yethu, kodwa asibe ngababongayo. Akikho-ke ukuthi singeke sibe ney'nkinga abazalwane, soba nazo iy'nkinga, kodwa yena uzongena nathi kulezo y'nkinga. Futhi izwi likaNkulunkulu liyasiqinisa, liyasikhumbuza. Laphaya kuJohane 16 verse 33. Uthi lokho ngikukhulume kini, iNkosi uJesu uyasiqinisekisa, ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Bese yasho ukuthi ezweni sobasizi, kepha sinesibindi ngoba izwe yena ulinqobile. Angithi phela yena uyizibulo labakholwayo. Uma ngabe-ke sikholwa, sibukela kuyena. Yena izwe ulinqobile. Ubuphi nje ubuhlungu ebuhlungwini abekezelela yena esasingabuthwala thina. Ikuphi nje kukho konke ukuzingelwa nokuhlushwa nokuzondwa, ikuphi esasingakumela thina. Ngoba noma ngabe siyazingelwa, kusuke kungabantu abathize nje, hhayi isizwe sonke, hhayi isixuku sonke. Kusuke kungabantu abathize. Ngisho ngabe kuthiwa uvukelwe umndeni, usuke uvukelwe ngabantu abathize emndenini. Bakhona abasuke bengenandaba nawe, bakhona futhi abasuke bekusaphotha ngandlela thize. Kodwa akufani njengalokhu kwenzeka kwiNkosi uJesu. So njengoba-ke thina yena anqoba, nathi uma sizothula kuyena, njengoba kusho izwi laphayana kuMahubo, ngithi uMahubo 46 lapho. Khona izwi lithi thulani niqonde ukuthi mina nginguNkulunkulu. Abese eqhubeka athi ngiyakuphakama phezu kwezizwe zonke naphezu komhlaba wonke, ngoba yena unamandla okusipha lokhu kuthula. Lithi iculo ecilongweni, nokuthula uyasipha khona. Bese lithi nefa lethu ligciniwe ezulwini. Manje uma ngabe siphiwa lokhu kuthula, besingakuthatha bazalwane, siphile ngoba kuyaphilisa. Uma ngabe unokuthula, awusabi, awubi novalo. Kodwa ukuze lokhu kuthula, kumele kuqoqeke, kuqule isimo sengqondo yakho, uqoqeke, ugxile ebukhoneni beNkosi uJesu, uzizwele nawe njengoDanyeli noMeshaki no-Abednego abathi noma ngabe kunjani, thina ngeke size sikhothame esithombeni esibaziwe. Usazi nje isitori sakho ukuthi noma bethi-ke ayi sebezongibulala-ke, akube njalo. Ngike ngalalela enye i-podcast, angazi noma bekuyi-podcast noma bengesiyi-podcast, indaba nje ixoxwa umnikazi wayo obeyi-Muslim.
So bekhuliswe ngaleyo, angazi noma i-Muslim ngisho kahle uma ngithi Muslim, kodwa bekhuliswe ngeQuran nemithetho yonke yakaQuran. I think i-Muslim ngempela. Uyachaza lo mfana ukuthi wayeyi-prince. Prince-ke umuntu ozalwe ebukhosini. Uthi-ke uma ngabe ekhula ahamba, uthi wayelokhu enesikhala enhlizweni, ahambe ayofunda phesheya. Uma efika lapha la izohlala khona, uhlala nabantu abanye i-most babeqhamuke eNigeria. Uthi angijwayele lo mfana, angi-welcome. Ngiphuma ngokokuqala ekhaya elivikelekile elibiyelwe, sinemigomo, siyakhulekelwa, sikwazi ngisho ukwenza lutho. Siyakhulekelwa, uma uqhamuka nje kukhuleka wonke umuntu aguqe ngamadolo. Uthi ngizohlangana nalaba abangithatha njengomfundi njengabo, abangazi ukuthi ngubani. Futhi bese lo mfana emmema ukuthi abaye enkonzweni, ukuthi-ke abese avume, engazi ukuthi uvumelani, avume nje ukuze abone ukuthi abanye abantu baphila kanjani. Uthi uma efika la ku-Christianity, enkolweni yobuKristu, ufica ukuthi abantu bakhona banothando, lezi ngane ey'hlangene la, wonke umuntu ubingelela with a smile, banothando, kunemfuduko. Uthi kushintshe isimo, uthi ngiyizwele ukuthi nansi le nto ebekade ngiyifuna. Angikho-ke lapho bazalwane, ngisekutheni ngijahe la ngoba la kulelo lizwe likhona namanje, into yamanje vele le, bayabulawa ama-Christians. Uthi intombazane ethize imnika incwadi encane, incwadi ye-Gospel of John, ivangeli ngokukaJohane. Uthi ayithathe le ncwadi, uthi ayifunde le ncwadi, ade eyifunda le ncwadi kuze kube kuyavalwa ithemu yakhe, agoduka aye ekhaya. Noma esesekhaya useyaqhubeka uyayifunda le ncwadi. Usefundile manje ukuthi abantu abangesibo abasebukhosini, abantu nabo bayaphila. Wafunda ukuthi ngaphandle kweQuran kunokuthula, kunothando, kunemfudumalo. EbuKristwini kukhona yonke lento. So uthi kwangena umngani wakhe wasekhaya-ke manje, wamfica efunda le ncwadi, evalile emnyango, wanganokha wangena. Uthi wavele wabona ukuthi hhayi-ke sekubhedile-ke. Uthi nangempela umngani wahamba wakhala, wahamba kodwa wayoriphotha. Uthi nobaba wakhe wafika wakhala, kodwa wathi bamnikeza usuku. Waboshwa ngaleso sikhathi, wayovalelwa yedwa. Bathi bamnikeza usuku ukuthi akaphenduke, asho ukuthi uyaxolisa kube yiphutha. Uthi ngathi cha. Uthi kwashiwo ukuthi-ke ngiyobulawa-ke manje, sengiyohengwa. Uthi ngahamba, uthi ngathi uma ngabe ngiya lapha, kwafike kwathiwa awu, usanalo ithuba. Uthi ngathi cha, angisahlehlele emuva. Uthi umkhuleko wami wangaleso sikhathi ngathi nje, Nkosi, uma ngabe ukhona ngempela, zibonakalise kimi, angisabi ukufa, ngifisa ukuza kuwe ngikubone. Uthi kwathi uma lapho sekufanele ukuthi lo ozomlengisa akamgaxe intambo. Uthi kwavele kwavuka isiphepho ngapha-ke kuma-Arabian deserts, ezweni lama-Arab kunogwadule. Uthi kwavele kwasuka isihlabathi saba yisiphepho esikhulu, isiphepho, abantu baleka, bawa abanye. Uthi kwanezwe lithi baleka. Uthi ngasuka, uthi angazi ukuthi ngangiholwa yini, ngiboshiwe njalo, ngigijima namaketanga. Uthi ngafika komunye umhubhi ngakhipha amaketanga. Kwasinda-ke kanjalo-ke, uyashumayela manje, wabhala nale ncwadi, bam-interview-a, washo nokuthi uthi kodwa akaze aphinde ababone abazali bakhe, kodwa akasabizwa nangegama lakhe leli ababemqambe lona. Wafika kuma-Christians,
bamqamba igama elisha. Waphila impilo entsha negama elisha njengoba kwenzeka nakuJakobe, wathola igama elisha. Manje uma ngabe bazalwane kukhona ukuthula esimeni esinjalo, uNkulunkulu ngempela uyangena nawe ezinkingeni ukuze akuqinise. Futhi wabaleka ubusuku, mhlampe iy'nsuku ey'mbili ebaleka waze wathola usizo. Bamthatha-ke laba wathi naye nami ngiyisihambi kanye nani. Esekhumulile nishethi lela ayigqokile ngoba uthi lalimgqamisa lalimhlophe. So walikhumula walibopha ekhanda wagijima. Uthi emini aphelelwe nangamandla ngoba phela ubengasanikwa nokudla. Wayengasanikwa nokudla, engasanikwa namanzi ngoba vele ezofa. Uthi wahamba-ke wagijima waze wabathola bamphuzisa amanzi, wazizwa eqinile, wahamba nabo enqoleni yabo. Laba bambeka khona bafica bemlindile, bathi kade sikulindile besazi ukuthi uyeza. Abantu angabazi abazalwane. So bazalwane, besingaba nokuthula, uyazi ukuthi uhambe ngokukholwa, ungabi nandaba nokuthi ngikusesimeni esinjani, kodwa uhambe uthi Nkosi ngiyazi ukuthi ukhona, Nkosi ngiyazi ukuthi nginawe la. Ulibambe nje lelo thuba, ulibambe lelo themba, ungadebeseli. Uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi nginawe, ukuba bengingedwa bengingeke ngime. uNkulunkulu ukuhlenga kuzo zonke izimo, ngoba phela uyena obizile, uyena othe ungesabi, uyena othe ngizokubamba ngesandla sokunene sokulunga kwami. Uma besingabamba ukusho kwakhe, uma besingalalelisisa kuzo zonke iy'ndawo la ekhuluma khona ngempilo yethu, ngoba ukusho kaningi ukuthi ungesabi, ngoba uyazi ukuthi ukusaba kukhona. Singeke sikuphike ukuthi ukusaba kukhona, kodwa uthi uma wesaba bese uba nethemba lokuthi angingedwa. Yingakho iNkosi uJesu ivule ithuba lokuthi ukuze singabi ne-stress. I-stress siyasabisa. Uyabona ukuthi ukusaba kukudalela i-stress ngoba ubulokhu udala engqondweni yakho izinto ezimbi. Uma ngabe kuthiwa une-stress usuke ulokhu ukuguqula izinto ezimbi nezibuhlungu engqondweni yakho, ugcina usunengcindezi. Manje uma ngabe uzosusa lokho kusaba, awungeni ngisho nakwi-stress, awufiki lapho. Ngani phela iNkosi uJesu ithi ephonisani kimi zonke iy'nkathazo zenu. Akashongo ukuthi unelungelo lokuphosa kanye noma akanama-terms and conditions. Akasho ukuthi uzophosa eyokuqala uphose eyesibili usudedela abanye, cha. Uziphosa nje zonke onazo. Noma ngabe uthi usuphosile kuphinde kuqubuke enye uphinde uyiphose, kuqubuke enye uphinde uyiphose, ulokhu uphosile nje. And uma usuphosile uhamba kalula endleleni. Isho njalo nje neculo 121 lithi uma ngabe nikhathazwa ubani, khona imithwalo izoba lula, nizohamba kalula endleleni. Ngempela uma ngabe singaphonza iy'nkathazo zethu kulo sikhathalelayo, sizofumana ukuthula bese-ke sihamba kalula endleleni. Uma ngabe-ke sesibheka ukuthi uyasilwela ngisho nezimpi zethu uma ngabe ejonge ukusipha lokuthula. Uma ethe nje ukuthula, njengoba leli vesi silifundile, belithi ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke, unqoba ngisho izimpi. Athi laphaya ku-Exodus ngasekuqaleni, Exodus 14, uvesi 14, athi uJehova uza kunilwela, niyothula nina. Uma ngabe sithula uyasilwela. Ingakho ethi useduze nabanhliziyo ichobozekile. Kusho ukuthi nanoma isiphi isimo ozithola umpintshekile kusona, isimo ozithola uhlukumezekile kusona, useduze futhi uzokulwela wena uma uzothula nje. Bazalwane, ayikho into edlula ukuthi sifune lokhu kuthula sikujonge, ngenxa yokuthi
Uma ngabe sikufuna lokuthula, sifumana ukuthi usipha ngisho ukuhlakanipha. Ukuthula nje kusipha ukuhlakanipha. Uyazi ukuthi kusipha kanjani ukuhlakanipha ukuthula? Uma ngabe ufika, ngiyalinganisa, ungena endlini, kuyaxokozelwa, kuyakhulunywa, yilo uyakhuluma, yilo uyakhuluma, bese uyathula wena. Ngesikhathi uthule ulalela kahle, futhi ngesikhathi uthule ukwazi ukucabanga kahle, futhi ngesikhathi sekufanele ukuthi kukhuluma usuqoqe lonke lolu lwazi, usuyazi ukuthi uzothini. Kanti uma uzothi nje usangena nje, noma-ke kusaqalwa nje bese uvele uyaphawula nawe, uzokhuluma uze ukhulume nezinto ezingekho, ngoba awazi ukuthi le ngxoxo ibhekephi, isukaphi. Kwesinye isikhathi uzwile isuka, kodwa awazi ukuthi ibhekephi. Kuhle ukuthi ukuthule, ube nesikhathi sokuthula, ulalelisise, uzwisise ukuthi kukhulunywa ngani. Iyafana nayo indaba siyibona khona la ekukholweni. Uma uzothi usindiswa namhlanje bese uyafakaza, ulimi lwakho aliqoqeki inhlobo. Noma-ke ngingasho ukuthi usindiswa namhlanje, ake ngithi nje usanda ukusindiswa, usanda ukuphenduka. Kuba khona izinto ey'putshukayo ezingakalungi, ngisho olimini lwakho. Uma ngabe-ke kunjalo, kuhle ukuthula, ulinde. Kube ukukhuluma kwakho kuwukuthi nje ngizwa ubumnandi enhlizweni yami. Ungalingisi abanye asebemnkantshubovu evangelini, abazokhuluma izinto ey'nkulu, ngoba nawe uzokuthi uyakhuluma kanti wena usuyabheda. Thula phambi kaJehova, ulindele yena, yena uzokwenza. Akalenzi iphutha uNkulunkulu Baba, bazalwane, nanoma inini akadideki, akayena phela umuntu ukuthi angaqamba amanga. So asimethembe, sikholwe kuye. Kunevesi elithi uJehova uyayilinda nenhliziyo eqinileyo. Angisho ukuthi eqinile ngoba ingalaleli, kodwa firm, inhliziyo ebambelele kuye. Amahumusha esiNgisi akubeka kahle laphayana encwadini ka-Isaiah ku-26. Isaiah 26 uvesi 3 wakhona. Uyasho ukuthi, ake ngifunde. Uyasho ukuthi inhliziyo eqinileyo uyayilinda ngokuthula okupheleleyo, ngokuba yethemba kuye. Uyayilinda, sorry. Inhliziyo eqinileyo uyayilinda ngokuthula okupheleleyo, ngokuba yethemba kuwe. Manje-ke akusho ukuthi uma kuthiwa eqinileyo kushiwo estubborn noma eyitshe, kodwa kushiwo ebambelele, enamathele kuyena. Ebambelele, uyabona ukunamathela lokuthi awukwazi ukusuka. Umile nje esifundisweni, awugudluki. Yena ebeselinda inhliziyo yakhe, ayigade, ayilonde, ngoba phela yona inethemba elilodwa, uyethemba yena. Bazalwane, ilokho nje namhlanje sokhuluma ngakho kuningi, kodwa-ke isikhathi sethu sesifike emaphethelweni. Ngiyacela sikhuleke. UJesu Kristu uyinkosi. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu sibongile izwi, Baba wethu ongcwele, khuluma-ke ngalo, akupheleli la. Siyadinga ukuthi siletshise, siyadinga ukuthi sithole nesingakuzwanga kahle, sibuzisise. Nkulunkulu wethu othembekile, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, sicaciselwe umoya oyingcwele osithembisile Nkosi Jesu ukuthi uyosifundisa, wathi futhi uyosikhumbuza lokho esikuzwile, sikufundile. Siyacela-ke Nkosi usenzele lowo musa. Siyabonga
uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu. Sekuwusuku nje kusasa siyababona abazukulu bethu bezenkonzweni ngokuvuma kwenkosi. Uma kube kuhle kuye, siyalangazelela kakhulu, siyakhuleka nje, sikhulekela i-protection endleleni, sikhulekela i-protection ephelele. Akajabhisi-ke uNkulunkulu wethu. Thina kumele nje sibe nokuthula, sethembe kuye. Alilonde iy'nhliziyo zethu, futhi nje siyazi ukuthi kuzoba kuhle kuye, uzosenzela izinto ey'nkulu. Bapheni-ke umphako abantwana, umphako ozothi ulalelisise konke, ubhale phansi. Ngiyakholwa ukuthi nibathengele laba abancane ama-notebook amancane abo, nibaphathise phela namabhayibheli, nibaphathise bazalwane. Awu, ngiyacela nibaphathise amabhayibheli. Okunye kunomzalwane ongikhumbuzile ukuthi njengoba kuyinkonzo zabantu abasha, basekhona abazali abasathengela iy'ngane amaphijama amancane, lawa amancane amaphijama. Thina-ke sikholelwa ekutheni vele asiwasebenzise amaphijama ngoba phela ayibhuluku. Kodwa mase kudlulile lapho sebebathengela lokho okuncane, eyi bazalwane, sengathi ningabalethi nawo. Sengathi nje ungavuka nje uphuthume nje kwa-Ackermans noma kwa-Pep uyofuna okuyi-nightdressana for 2 days, lezi abazoyilala la uLwesihlanu uMgqibelo, ukuze phela kungabi khona ukulimala kwabaningi. Ngiyacela bazalwane, ngiyazi ukuthi sengicele kakhulu, kodwa nje ngiyacela nje ningenzele lokhu. Ningabapakisheli amaphijama, ningabavumeli bay'pakishele nasebekhulakhulile. Asizile kwi-fashion parade, kodwa size endlini yombumbi, sizokwakhiwa. Abantwana bethu sizobahlomisa ngokusizwa inkosi, ukuthi bazi ukuthi ezweni kuzoba khona ubunzima, kodwa uma bebambisisile bazokwazi ukuhamba ngoba umi nabo engumthokozisi. Ngiyacela yilokho nje engizokucela namhlanje bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi size yafika le nkonzo. Ayipheleli lapha-ke, iyaqhubeka nasemakhaya. Futhi kuzonisiza-ke bazalwane ukuthi uma sebebuyile abantwana, nibalalele ukuthi bekuthiwani, usitshele ukuthi bekuthiwani, nibalalele ngoba lokho kuzobasiza ukuthi bakhumbule kahle. Kulesi sikhathi-ke se-festive, izinto ey'ningi ziyenzeka. Siyambonga uNkulunkulu ngey'ngane ey'khetha ukuya ey'nkonzweni. Mbonge uJehova, umphefumulo wakho ungaphumuli. Siyabonga bazalwane, uJesu Kristu inkosi. Sengikhuluma kakhulu. Inkosi inigcine, inkosi inilondoloze, inibiyele kukho konke, sibe nokubonga. uJesu Kristu inkosi.